Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemazi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka uyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo ofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Angihambi ngedwa namhlanje ngihamba nensizwa ngibophele. Yeah. Nginobaba uShembe la, baba uNhlanga. Yeah, Mbanjwa hayi siyathokoza kakhulu babuke nathi balandeli bempunga yesintu. Cha nami manje ngicela ukuthazela obaba omkhulu. Ngithi angikhuleke emakhehleni angembethe nezaluwazi zonke. Ngiyakhuleka bonhlanzi umuntu ngomathabuzolo odonso onyathika zonhliziyo sokhabuzela umzazelo kwaqaqwaqa phuma nje nombula. Khuleka uza kwethu ngala bovungane. Cha ngiyathokoza ukuthi siphinde sithole ithuba lokuhlangana sizoqwashisa nosifundisa kakhulukazi abantu abampisholo ngezinto ezithinta isintu nangempilo nje yonke siyacela ukuthi basilandele Mbanjwa ngiyabingelela kakhulu sa ngiyabonga sakwethu. Kanti ke ngale nasino Bhubesi uSibisi uBovungane asikwemukele Bovungane sikubingelele ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Amen ngaze nganonyawo ke oluhle namhlanje ngifika insizwa ayihlangene kuhlezi kuyintakozo ke mesohlangana kanje bamhlanzi hayi sesiside isikhathi sagcinana ngiyajabula kakhulu ukujabula kwami kusuka ngaphakathi enhlizweni. Angeke ngibiyeleleke bonke ababukeli bempunga yesintu TV okhulumayo kuBovungane uBhubesi elibhonga kuduma izintaba ngiyazi isimo umshana kwaSibisi izalwa kwaShange. Ayi bafowethu nakumina kuhlala kuyintokozo njengempunga yesintu ukuthi nifinyelele la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Asiceleke mbukelo wempunga yesintu lomfanekiso oqoshiwe uthatha udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bane wethu namuhla khonto engifuna isithinte kuhle kakhulu ngoba nginobaba uNhlanzi wakwaShembe. KwaShembe. Yeah. Kunenkolo enkulu yamaNazaretha. Engikhonza kuyona nami la ngikhonzela khona okhokho bami namakhehla uguqa kumina mba ngiguqa kwena Shembe impela kunjalo. Bese ngale kuzoba khona iBhubesi elibhonga kuduma izintaba umphathi webandla lamaZayoni umbishop ubishop webandla lamaZayoni udogcobo olukhulu nayi ngempela iqiniso le udogcobo kulethi yeah. Mhlambe ngifuna yabona imibuzo engizoyibuza mhlamba ayizuzwakala kahle. Angiyibuzeli mina ngiyibuzela umbukeli wempunga yesintu. Mbanjwa. Kunomuntu la othi uma eyiSayoni Bhubesi athi mina ngeke ngiye kwaShembe azibonele mhlambe engcono kakhulu kunabantu bakwaShembe. Kungabe mhlambe Bhubesi ukuba yiSayoni kusho ukuthi akusafaneleni uye kwenye inkolo sishiyeke mhlambe kwinkolo kwaShembe ngikhuluma ngenkolo kaShembe ngoba kukhona umuntu wakhona kaShembe noma ukuba yiSayoni akusho ukuthi wena mhlambe ungcono kakhulu kunabanye abantu uma kuukuthi uthi umuntu oyisayoneni ungcono yini la ngcono ngayo ngifuna ukuthi usitshele ukuze ababukeli bezwe. Okay mhlambe ngawuphendula lo mbuzo loyo ngizocela ngemvumo yakho noma ngemvumo yenu siqale sikhulume ngokuthi uma siyokhonza siwe sikhonzela abaqala. Ngizocela ukuthi lesi iqale lapho ukuthi mekuthiwa siyokhonza sikhonzela bani kuqala uyayizwa lo nto leyo ngiyathinta kodwa ke angazi noma nguntshontshe impendulo ekuphenduleni umbuzo wakho noma singime bese siqala lapho kuqala. Mhlambe Bhubesi awuxhume kuyona impendulo yombuzo engubuzile okanye mhlambe uqale ngayo lo ibalulayo ngoba into ebalekile kakhulu ukuthi uma uya kokhonza
usuke uyokhonzela bani wena noma usuke uyokhonzela umndeni wakho noma usuke uyokhonzela bani ungakusho iqale lapho so ngokolwazi lami uma uyokhonza ukhonzela abalele bakini uzikhonzela nawe njengomsamu ophilayo olinke kulaba balele kahle kahle inkolo akusiyo into ovela uyikhethele yona njoba uthi nje ngiyiSayoni angikaze ngiplan ukuthi ngizoba iSayoni kodwa into engiyembulelwa yona leyo ngiphila emhlabeni ukuthi cha nayike inkonzo esikuphathise yona okusho ukuthi ke uma sikholwa kahle kahle usuku ukhonzela laba balele bakini nawe uyikhonzela njengomsamo ophilayo ngalo ndlela kubalekile ukuthi uma ukhetha inkolo noma ukhethelwa inkolo abalele uhambe uye kuleyo nkolo leyo le abakhethele yona hayi ukuthi wena uyidecide ngoba egcineni uma uyokhonza lapho awukhonzeli wena kuphela kodwa ukhonzela nabo mhlambe ke bhubesi ngixolisa ukungena emadevini uyabona ukuthi enkathini namuhla kunempe enkulu ephakathi kwamabandla mhlambe ngenzeka wena ungayiboni no ngiyayibona ayancofana namalungu akhona umuntu waseZiyoni mhlambe ozibona ukuthi yena ungcono ungathini kuyena othi yena ngeke azaye mhlambe kwelinye isono kodwa mina ngeke ngiye mina kwabasindisiwe mina ngeke ngiye kwabasindisiwe ngoba basindisiwe kumnyama kakhulu ngoba abakholelwa kubantu abadala kodwa ke ngifuna kubese ukuzwa ngawo ukuthi kungabe right yini umuntu methi ayi mina ngeke mina ngibone ngiya kwaShem ngeke ngibone ngiya kuphi naphi echibini Wekhehla ngizowuphendula lo mbuzo nguphendule kahle ngoba mina idalwa zami yebo ibandla ngempela libekwe esandleni sami ile laseZiyoni kodwa nginayo ingelosi kaShem uyayizwa lona okusho ukuthi mina ngathi kubekiwe lokho waseZiyoni kodwa ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyonikela kwaShem uyayizwa lonto leyo lento ke mina ngibe sengiyilinka nanomsebenzi wethongo bekwezandleni zami uyayizwa lonto isalikwazi siyikona esiphethe umsebenzi isona lesi sizanani namanzi nokuthandaza esincike kakhulu nani eSiyoni bese kuzoba khona ikhehla lele kuyilona lempandi lona ke lele lithi melivela isikhathi esiningi ebese livela naye inkosi unyazi lwezulu uyayizwa lonto leyo even nezindlu zabo bathi methi angiyipenda wathi ugogo yakhe ifuna ibe green wathi le fune ibe mhlophe ibe namatshe abekiwe amhlophe okusho ukuthi labantu bawu2 bayasebenzisana akekho ngcono kunomunye kanjalo ke nenkolo ayikho inkolo ongazi ukuthi kulezi zo2 sobala zona zo2 ngoba izona okhulume ngazo ayikho engcono kunenye into ebalekile ukuzazi ukuthi abantu bakho bafuna ubakhonzele kephi wena mhlambe masiya lapha babunhlanzi umbuzo engizowubuza efana awuhlukile ngombuzo kaBhuvungane njenganomuntu akaShembe oyiNazaretha kungabe mhlambe babunhlanzi uma uyiNazaretha uyabona ngizokusho lokhu ngesabo ngoba mina ngisabo hayi khuluma manje khuluma isikhathi zokufanele sikhuluma njengoba sechazile uBhubesi ukuthi ukukhonza into yabantu abangasekho kunomuntu okeNazaretha kodwa uhlushwa imimoya yabantu abayizayoni kuvela izembatho zaseZayoni lo muntu lo sifika isalukwazi mhlambe sithi sifuna ahambe nje ayikozungeza kancane insika aye lapha eZiyoni lekusonto khona kwaseZiyoni kodwa uyiNazaretha athi nayi ngeke ngiye mina cha ngizokhuluma nje mbanje ngiqondise ngithi ngqo ngibonge ukuza kwethu ithuba uBhuvungane uma uyiNazaretha iningi lamaNazaretha ninawo umoya obuyoni neZayoni eningi zinomoya umNazaretha ngizama uchaza ukuthi ebuyonini ikhona ingelosi kaShembe kahle hle nakaShembe ikhona ingelosi obuyoni mina nje kakhulukazi iwasho zami ngizenza kakhulukazi ngobuyoni ufuna ukuchazela nje ngizwe nje umoya okhuluma ethi hey inhlanzi manje iwasho zakho ngibone ezibuvu ngiyazi mina ukuthi ubuyoni kaShembe ingelosi ebuyoni kaShembe ikhona uma kufika umuntu ethi hamba uye eZayoni uyophakamisa ngithi kufika abantu bakini akusho uShembe abantu mina uShembe uyangizala wena abakini mhlawumbe undlovu nje mhlawumbe ukhona umuntu ogogo wakho noma ukhokho wakho oyekade khonza eZayoni kodwa manje uthe mefika ngale mhlawumbe waseyathola futhi
futhi ukuthi nangale khona ushembe unoshembe kodwa ekugcineni ubuyoni bukhona kuyena sengisho ukuthi ubuyoni noshembe into eyodwa hamba phela uyeZayoni mbanjwa uyophakamisa leso sithunzi kanti le into ebalezayo osukuyenza ukuthi ezawuni kushaya isigubhu ezawuni kuyathandazwa into yena kakhulu ukuphakamisa ingelozi zakho noma izithunywa zakho ukuthi ube namandla uma uthandaza njobe esho nje umne wethu ubhovungane sikhonzela abantu abangasekho phela mbanjwa kodwa sifuna ukubalawula futhi inkinga yethu sifike sithi sithunyiwe kodwa manje ngeke ngibone nje nomuntu uthi amchazela ukuthi njengoba ulamusa ukuba umuntu onikela ngale yandlela bese uthi uzonikela ngayo nawe uyayibona lona wena lalela imizwa yakho ngeke ngibabone lapha ekhaya ukuthi mina wena uzonika hayi nami ngizoshaya amathikithi uzwe kuthiwa kanje kanti yena abantu bakubo mhlawumbe bafuna ukuthi ayembengi nje awunikela noma afika ngenesontweni athandaze nje uyabona kube ngcono uthola ubalekela ukuthandaza kodwa manje ufuna wena ukuhamba ngale ndlela musa ukubukela kwabanye abantu lalela labantu wena bakuthuma enkonzweni uma bethi abantu uhamba uyeZayoni uyophakamisa isithunywa sakho uthandaza akusho lokuthi awusalona iNazaretha ngoba ushembe ukhona wonke amabandla nobuyoni futhi bukhona kaShembe baningi abantu abalapha kaShembe ababuye eZayoni ziningi futhi baningi amaNazaretha asukile eNazaretheni ahlubukele eZayoni kodwa ushembe usekhona sengisho ukuthi manje akunankinga nencane mhlawumbe bawunhlanzi sisodedela ubhubesi kunomuntu laba bonhlanzi useke waziphupha uyiNazaretha usekwazi phupha efake ijazi laseZiyoni elisho ukuthile kodwa yena unomNazaretha uyiNazaretha lo muntu lo babunhlanzi ubanje ukuthi nje uyiNazaretha mina ngiyiNazaretha mina ngiyiNazaretha uma ufuna ushembe usunokuphelela phiki lapha kuyikona kodwa lo muntu loyo babunhlanzi impilo yakhe inzima usaba nje ukuthunga lo mNazaretha waseZiyoni ngoba uthi yena unomNazaretha angithi manje njengoba sichaza kona ukuthi sithunyiwe imndeni le jazi elifuna laseZayoni lifuna ugogo wakho noma ukhokho wakho noma umalume wakho uthile noma uanti wakho wayade eSayoni lithunge kodwa ulisebenzisele endlini uthandaza ngale endlini kodwa moya esontweni usuya kaShembe ugqoka umNazaretha wakho lithunga ijazi babikela abantu bakinali ijazi eninkhomselona kodwa niyazi ukuthi mina ngiyiNazaretha lithunga ngoba egcineni nibona baphethe impilo yakho uma wena ufuna ukuyilawo labantu abaningi manje baze bashaywe nayi-stroke bamba ngama-wheelchair ngoba abafuni ulalela abantu abangasekho umuntu ufuna ukuthi kube ngathi wena mbanjwa njengoba ephila la uphila ngendlela yakhe noma uyena okwazi ukuziphatha noma lomsebenzi awusebenza noma nemoto noma yini anayo eyakhe lalela abantu abangasekho manje mebesho njalo thunga ijazi ulisebenzise endlini ukhuleke ngalo ukhohla abanye abantu abasemagcina abanenkinga zabo bazothina amaNazaretha wafika wedwa enkolweni uhamba wedwa uma bekukhomba bethi thunga ijazi laseZayoni thunge uthandaza ngale endlini gqoka umNazaretha uhamba esontweni mabuye bethi sebenzise ngalo ndlela bayazi bona bashiswa yini uyayibona ngoba bona baphethe impilo yakho mhlambe bhubesi laphana kukhona abantu abamaZayoni bhubesi ngempela abamaZayoni nje nenkungu ikhona emehlweni omunye mhlambe useke wawuthola umbiko ukuthi kufanele ahambe ayekonikela kwaShembe kodwa akafuni njenganomuntu nawe ohamba indlela yaseZiyoni ungamkhuthaza uthini lo muntu ngoba njengoba sila siyakhana sonke sabantu sonke siyadingana umuntu okhole eZiyoni abantu bakuba bamholele khona eZiyoni umuntu okwaShembe abantu bakuba bamholele khona kwaShembe konje mina ngangasonto kodwa amakhehla ngithatha ngifaka kwaShembe isonto mina ngangalifuni kwalona leli la kaShembe ngangalifuni kodwa ngesizathu sokuthi uma uyokhonza ukhonzela abantu abangasekho ingakho namhlanje nami ngike enkolweni kaShembe ngikhonzela amakhehla mhlawumbe lo muntu ubhube songakacaciseleki ungathini kuyena engakusho mina ukuthi inkinga la iqala khona khehla lami iqala la ekutheni ngithi mina ngiyiSayoni uyayibona yabo umuke waqala wathi mina ngiyiSayoni usuvalile lapha ngiyiNazaretha mina ngiyiNazaretha usuyivalelele ke ekopini manje uyayizwa le nto leyo amehla akho ngayasakwazi ukubona asabalale kwezinye indawo singabantwana bethongo noma singabantwana bamkhulu womkhulu uphelile lapho ngoba kuthiwa one walks with 1,000 njengoba uwedwa nje uhamba nabantu abaningi abahlukahlukile ngenze ukuthi unabantu abawu30 ababekhonza eZayoni abawu100 ababekhonza kwaShembe abawu50 ababekhonza eSt John's abanye eWeseli abanye emaRomeni bonke labantu ngokuhamba kwesikhathi bazohamba bayiveze kuwe and bonke labantu banendima abayidlalayo empilweni yakho uyayizwa le nto leyo so uma kufika lo waseZiyoni mhlawumbe uyibiza ngeNazaretha noma uyiNazaretha kufika lo seZiyoni ekunika ijazi elithize bese lithungise leli jazi
uma ukhuleka bese uyalisebenzisa kusuke kukhona le connection afuna ukuyakha phakathi kwakho naye. Uyayizwa leyo nto leyo connection esikhathini esiningi isuke izosiza wena ngoba lo muntu usuke efuna indlela ethize ukuthi asondelane nawe. Yebo ke kubalekile kona ukuphupha amajazi ukuthi nako sikubheke futhi sikuhlole ngoba akhona amajazi ozowaphupha uthola ukuthi umuntu oza nomoya ongalungile. Kodwa njengamanje sisakhuluma ngamajazi esonto okusho ukuthi sikhuluma ngesithunywa nje kuphela gelekeqe esingenalutho. Ngamafuphi babunhlanzi kusho ukuthi abantu abake bathukuma kancane ukuzibona sengathi bakholwa kakhulu. Abake bame kancane ukholwa kakhulu futhi kuyingozi ukholwa kakhulu. Cha ukukholwa kakhulu kuhle mbane ngizokuphikisa kodwa ziqonde phela wena ukuthi lo ukukholwa kwakho kakhulu ikuphi okumele ukwenze esontweni yabo kholwa kakhulu kodwa musa phela kubeke ukwenza ngathi usuyikhonzela wena. Uyabona lonto ugcina usuphikisana nabantu abakuthuma enkonzweni ingakho uthola abantu abaningi uthola usedlulile kade iNazaretha akaze aphushwe na umuntu ebusuku. Uyabona lonto uyazi babunhlanzi njengoba ngithi mina ukukholwa kakhulu kube inkinga khona insizwa mina mhlambe ibukele la ngeke ngigagule ikholwa kakhulu le yansizwa ikishawe ikhanda igule izace isabe nediscipline ayifuna ukugwinyisa discipline ithona hayi inyama nomoya into embili ehlukene manje uma kalehle phela masikholwa kakhulu ake siye ngisho ukudla singabe sisadla sidle umoya engcwele manje sibone ukuthi uzophila yini ngoba kwenyama kudinga kwenyama manje uma ukuthi kufanele uhambe uyojova kudokotela ugula fanele uyojova angikhathana uma ngabe uthandaza kanja mangabe kufanele uhambe uyoshunqisela fanele uyoshunqisela uyacindezeleka ebusuku uyabona lona wena manje usubalela yonke into ukucasha ngoNkulunkulu ilento abantu wena manje into show ukuthi bakholwa kakhulu ukholo aza agcine ngasazi nokuphilisana nokungaphilisi akakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento okuyiyona nengayona kholwa kakhulu kodwa umqondo wakho usebenze phela ungabe usuphuma endleleni yokuphila ngoba egcineni manje inyama idinga okwenyama bese uthi ngeke usaya kunkosikazi ekamerweni abantwana uzobathola kanjani ngeke ngene umoya engcwele dinga inyama yakho ukuze kuqhubeke kwakhe ikhaya sengisho ukuthi asikholweni kodwa sizazi egcineni ukuthi siphile enyameni. Ngiyabonga mba. Cha bengifuna ukufakazela lokho kushoyo mnewethu kuthiwa yonke into oyenza kakhulu iyingozi. Yonke into emhlabeni uma usuyenza kakhulu igcina leyo nto manje iphenduke isiba ingozi kuwena. Kholwa kodwa wazi wenze sho ukuthi umqondo wakho uyawuvulelela kwezinye izinto ngoba nje wasila emhlabeni sabantu akekho umuntu owanika iformula yokuphila la emhlabeni sonke siqathakile ebhanoyini sakhula kusho njalo saqathaka ebhanoyi kwasathiwa zibonele zifundele umhlaba ngenhlanhla ke thina sesiyakwazi ukuthi silekelelane njoba silekelelana la nababukeli bempunga yesintu TV ngolwazi esesinalo esilithole ngokufunda olunye ulwazi futhi silithole ngeexperience bengisho ukufunda ngisho ukuthi ukufunda kwasesikoleni kuphela ngoba namathongo ayasifundisa uma silele asifundisa futhi noma sibhekile ngezibonakaliso so ke kubalekile ukuthi uma ukholwa kodwa ungabe usukholwa kakhulu ngoba yonke into oyenza kakhulu igcina isiba ingozi empilweni yakho. Mbuke lo mpunga yesintu TV isifundo sethu sanamuhla besithi uma kuukuthi ukhona isonto osonta kulona noma inkolo okholwa kuyona awuzikholelwe wena uthunyiwe abantu abadala uyokhonzela bona awungcono ngokukhonza kuleyo nkolo yakho okhonza kuyona unomunye umuntu okhonza kule nkolo akhonza kuyona nawe leyo nkolo wafakwa abantu abadala bakini naye ufakwa abantu abadala bakubo yabona uma ungeke bafowethu uyenza into efuna abantu abadala uzogqilazeka akufanele ukuthi ke inkolo ke manje igcine manje iphenduke kuwena ibe yijoka awusakwazi manje ukwenza into ezolungisa impilo yakho ngesizathu sokuthi wena kwenkolweni ethile yabona babunhlanzi kakhulukazi nje kuthina kuthina kunabantu abayinkinga kakhulu umuntu umtshela ngenkukhu nje ukuhlaba inkukhu ubona ukuthi inkukhu nje athi hayi manje siyakholwa ungabisazi yabona kodwa manje ukholwa kakhulu uyahola imali hayi uyabona kayindawo nalokukholwa kwakho omunye uthola ukuthi kufuneka ahambe nje ayofaka emanzini athi usengenile emanzini ubhabhadisa cha akawazi indaba zemoya ehamba kanje indaba zemoya zinabantu bayo ehlukile okubhabhadisa okwenkolo
yona imoya inento yakho imoya inento yakho nabantu bayo kumele ukuthi bakusebenze ngendlela yakho ngoba into zenziwa khona azifani hayi bafowethu inkolo ngisana ukuyenza manje ibe yijoka lensimbi phezukwakho madoda gcina sethi ushemba kasebenzi kanti ushemba ukhona yasebukhona yonke usabalele abantu bakini sebegcina manje bevala yonke into icela kushembe ngesizathu ukuthi awufuni ukubezwa ufuna ukuyilawula nanokuthi mbana kusesovala nje kukhona abantu ungathi into mayenzeke omunye umuntu athi umuntu mina ngisigayi izulu mina ngazivala bese nawe usuthi ukwenze asifani imsametha ayifani manje futhi sithunywa izinto ezingafani enkolweni ayibona uma mina ngivalile izulu kwahamba kahle akusho ukuthi wena ngoba wakambanje nakufanele uzivala hamba ngalendlela abantu bakinto badesha umne wethu ngala ukuthi sithunyiwe imoya esithumile ayifani futhi nemoya esihamba na ayilingani njengoba ebeka umnethu khona bahamba nabantu abaningi kakhulu hlaba bayikhulu khona bahamba nabantu abaningi abamakhulu amahlanu sengisho ukuthi ke lalela imoya yakini wenze bese uhlonipha leyo nkolo okhonza kuyona ngesikhathi okhonza kanti noma isonto noma isabatha kodwa ulalela abantu bakini ila uzophila khona ngoba ibona bakuphethe kunjalo akaze kufika umfundisi udlulile akuhlangabeza uyasho nangugogo mase uhambe uhlangabeza abantu bakini uhlangabeza umfundisi mhlawumbe lokuphetha elokuphetha nje imiqondo ayivuleke kubantu zazi wena zihluphe ngokuzazi ukuthi wena ngubani ulethelweni la emhlabeni uhamba nobani balomuntu oyingelosi yakho lo oqala lo ophethe zonke izinto zakho mazi lo muntu lo imazi ukuthi ujabuliswa yini izinto zakho ziyokhanya uma ukholwa kholwa kodwa ungakholwa kuze kweqe ugcina manje usuvimba nezinye izinto ezosiza wena ngegama lenkolo umqondo wakho awuvuleke sisemhlabeni la sonke sizofunda le creation yethu umhlaba kodwa ke sobuye sikhulume ngalokho elinye ilanga amen baba Nhlanzi siyabonga kakhulu kuba nabalandi bempunga yesintu cha abantu abayisukumele izinto zabantu abangasekho balalela ukuthi bathini ukuze impilo yabo ingami indawo baningi abantu abasebenza hlamba nabathole imali enkulu gcine eshabalala ngenxa ukuthi abayilalela imsamo yabo lalela nje besho umne wethu ngala zithola ukuthi obani abaphethe impilo yakho uzama ukuthi ulalele bona uhloniphe nenhlonipho nje ibalekile umuntu uzehlise ukuze ukwazi ukuthi usizakale ngiyabonga kakhulu mbanjwa ngiyabonga bane wethu nidle amaningi sakini buke lwempunga yesintu TV siyabonga kakhulu ngokuthi niubuke lo mfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi niuthathe niudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu abantu ke laba abasindisiwe fanele bayibuke leyo nto ngehlo lokhozi ukusindiswa kukho kuhle ngoba kwenza umuntu ukuthi akhohle wokhokho bakhe awukwazi ukukhohlwa abazali bakho abazali abakuzala abantu abawuNkulunkulu kuwena nabantu nje abathi besindisiwe bona besho ngoba izinto ezithinta amasiko bengazenzi fanele bakushintshe ukuqalaza ngoba into eyokwenzeka izingane zabo zohlupheka izingane zabo izona ezihluphekayo baningi abantu befika la imphelandaba umuntu akhale inyembezi abazali bakhe babesindisiwe bethofile ufile izinto abazenzi kodwa bona uma sebengale kwethu nasebezofuna izinto enganeni basiginqa nemoto bashayisa imoto zabo bafuna izinto abangazifundisanga abantwana ingakho ke ngithi uma umuntu umpisholo isiko kubalekile ukuthi uligcine isiko lakini mawungathi ligcinwa kanjani thola umlando wakini ufunde kulabo bantu abanolwazi lamasiko ukuze izinto nizokwazi ukuthi nizigcine ngendlela efanele hayi ukuthi sibaleke socashe ematendeni sithi thina sesisindisiwe asisafuna ukwenza izinto leyo nto iba ukufa kusasa idala imikhokho emibi abayiyeke abantu leyo nto elamikele lokuphetha abani wethu elensindiso ukuthi insindiso ke mina angithandi ukuthi umuntu athi usindisiwe bese alahla abantu bakubo alahla abantu abawuNkulunkulu kuyena umuntu akathi usindisiwe ngoba ebazisa abantu bakubo ebazisa abantu abawuNkulunkulu kuyena angathi umuntu makuzofika ukhokho wakhe ngephupho kufika umzali wakhe ngephupho bese athi groli umoya omubi bayobonga umfundisi ayifunakali leyo ethi fikile ugogo wakunika amakhekhe ugogo wajabula wasuvuka uthola umsebenzi
ebese uyasuka lapho wena uyahamba uyobonga umfundisi wakho engabe uthatha i-drink lapho uthatha amakhekhe uthatha amadumbe nobhatata ukhanyisa izibani ube lapha emsamo ubonge bese uyacela kulesisalukwazi sekukhanyisela wena uvela usuku uhamba uthi uyobonga umfundisi izinto zakho emosheke kakhulu kunaqala yini ignorant nani nokuba namakhanda aqinile iqiniso phela ufune selikhulume labantu abasindise imost abanamakhanda aqinile kakhulu naleli gama lethu ukusindiswa sonke sisindisiwe abaliqondi akekho umuntu ongazi yabanje basiphila nje kunomuntu njengamanje basikhuluma ongene engozini sisindile kuleyo ngozi njengoba sila sisindisiwe nathi sisindiswa amadlozi ethu sisindiswa amathongo ethu ithunywa zethu umkhulu omkhulu njengomuntu ongamele yonke into akekho umuntu ongasindisiwe asingalithatheke leli gama ebese silincikanisa nenkolo ethize ngoba mesiphila sonke sisindisiwe umqondo awuvuleke kubantu Asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu nakuwe sicela uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Abantu abantu